inhlungu ifinyelele kimi, uthi uyasinda umthwalo wakho uyekele kimi. Wathi phakade lami file ngathi sibaningi ekusengwa stress done wena ubelonga kimi. Ngilokhu ngikokoda ngifuna i-soft life ukuze mangibuye ekhaya ngiphathe kumnandi. Ukuthola umuntu ofana nawe kudala ngangifisa, bekuyiphupho lafezeka uyangijabulisa. I mean angibheji nawe kodwa ngibhejela wena, angeke ngilwe nawe kodwa ngizolela wena. Emani mbona bengicela ningitshelela yena, kuthi namanje inhliziyo isashayela yena. Ngamkhetha zikhona naziphelele, nenkomo ngizoshaya zonke ziphelele. Abo mama bazolilizela ekusengikuthanda ngiphilela wena.